Yebo. Hawu bandla nangumatersi, yabona-ke namhlanje umhla kabani? Umhla ka 12 Sunday 12 kusewona April. Wabona-ke so thini namhlanje sithi shopping was a bit delay. Shopping was a bit delay. Ngobani? Ufikile Spar bandla, wabona ikhadi leli usazoza kulona ikhadi. Atholanga Spar, bathi alikho ikhadi. Khona into kanjalo bathi asikhomba akalifaki ikhadi. Alikho ikhadi masifike Spar. Hawu, wasuka-ke ulithenge kulabo my friend, yabona ulithenge labo my friend lapha ngaseThabizolo. Hhayi lo skenayo futhi into uma uyithenga uyaskena, akafani nalawa amanye amalo. Yaye nongathi uvumelekile mayilontonja uma uthenga into uyaskena, wayibona into kanjalo. Chaza lokho ngathi elivumelekile lona lila Pakistan la my friend. Okay, wabona kuthengeni, uthenga amasi, wathenga ushukela eShoprite. Amasi nalo shukela bandla, wabona u500 gram, wabona wasathenga ilapha lona-ke lo mayimo kade ekhuluma ngawo, yakhumbula udlule Steers wathenga bandla la awu-3, thenga awu-3 eyodwa seyiphuzile ikhokhi, seyiphuzile uthenge 3 bandla, sekuselele 2, wabona azohlisa ngawo masehlela amasi. Wabona ukuthi siboneke ireceipt yaselona, wasiqalela ngoba vele siqale ngalo ikhadi, enze dlule Spar wangalithola ikhadi, bathi hhayi u-Eskom akalifaki. Wasadlula-ke wayelapha ngaphesheya kulo, ngaphesheya kwaseThabizolo, wabona. Nakho masuzothi ngala eceleni kaSiyoka, wabona lapha kaSiyoka lo ungakafiki nje kaSiyoka lo laphayana. Okay, nakho-ke leli uthengela 20, wabona khona futhi ama-units mancane, 7.4, wabona ama-units energy lona 7.4, kanti lapha eSpar lu-8.10, wabona. Alingenile bandla, alimhluphanga, lingenile, yabona la 20. Kusho ukuthi kuyasiza vele uthenge eSpar ngoba ama-units athe ukuthi futhi lana u-20 rand u-82 rand, 20 ulithola ngo-22, wabona ukuthi hhayi, bona abantu ungaze uthembe ukuthenga kubona, wabona. Wathi size iphi date, where's the date, nayi phezulu, yabona umhla ka 12 April 2026, isikhathi bekubani, 19 minutes no 21 minutes away from 9, 21 minutes to 9. Okay, yabona i-new kwaKwezi leso sitolo leso silaphayana. Ngimthanda ngoba into uma uyithenga uyaskena. Waswadlula-ke bandla wakaShoprite, wabona kaShoprite uthenge amasi, wathenga nalo shukela lona. Okay, uzokwazi ukuthi avuke ngeparish noshukela wakhe, wabona umatersi. Nazi lezi na-clover amasi 2 kg 39 rand, minus 9 rand nge-smart shop, wabona. Minus 9 rand asabu 29.99. Wasobu hulethi 500 gram 14 rand 99. Nawo lo shukela 14 rand 99. Bese kuzoba uplastiki checkout bag 1 rand 40, zabo 46 rand 38 lezinto. Electrical payment, yabona ukhokhe ngayo lona khadi lakhe bandla umatersi, yabona ukuthi uyaseveka umatersi, senemali yakhe, senayo futhi imali futhi ekhadini lakhe, sengaphinda athenge, yabona. Ngiyophela inyanga ekwazi ukuphusha umatersi, azophinda futhi athenge. Cathi uma ebuyela futhi uzothenga wona amasi, uzoyibheka kahle le weather, kungenzeka aphume ngolesingaki, ngolesibili, yabona. ngolesibili ngathi liphakeme nangolesithathu naphume umatersi, kusho siza kwi-date manje umhla ka 12, yabona 12 April 2026, yabona isikhathi bese kubani khona 5 minutes after 10, 5 minutes past 10, 5 minutes past 10, yabona. 5 past 10. Okay-ke awuthenge kanjena njengoba sisho-ke nje, shopping was a bit delay today, so the shopping was a bit delay. Okay, hhayi matersi bandla, hhayi kake phela sewabekile amanzi, yabona. Silindele ukuthi abonde lana, ayiphekele uphuthu waseyaqala bandla. Okay, nje hhayi lamphusha leli khadi lakhe, yabona nje leli la-20, hhayi lamphusha umatersi ngoba nje ukubeka ilona uma ubeka ngeketela, yabona nawo ophuthu uqala wabeka ngeketela umatersi, yabo, ngoba iketela alihle, uqala wabeka ngeketela bese wathela la esitofini, isitofu esidlayo. Okay-ke hhayi baphinde sebephila abantu. Shopping was a bit delay, uzosasiveza kancane senza amasi, yenzela ukulula le video, bese yalontonja bese yadla-ke umatersi. Okay, so right, today shopping was a bit delay. Bangixaka eSpar masebethi ikhadi alikho, u-Eskom akawufakele kanjani, yabona lonto. Ngenzeka into abazenzela futhi kulo weSpar lo se-Edendale bajike bathi abawuthathi ucash,
bathi njalo abalisebenzisa ikhadi, bathatha ukheshi uma uthenga ikhadi. Bathi nje ikhadi lasebhenki abalisebenzisi ukheshi. Wayibona yonke leyo nto. Manje basho kanjani u-Eskom akakayifaki imali? Njengoba u-Eskom eyifaka nje imali, asiswayiphe ngani ngekhadi uma sithenga ugesi? Yabona, hhayi bayabheda nje, abanye ababhedayo. Okay, so right, baphila sebephila abantu. Uzokwazi ukuyivukela ngeparishi uMadesi, yabona. Kusasa nje uzoyivukela mnandi ngeparishi. Nangawo uLwesibili ayivukele ngeparishi. Okay, hhayi, so right. Shopping was a bit delayed today. Okay.